Yes. Esando kwenzani? Khipha izisuka kufundiswa wena kanye nami. Wona uqashinganasizwe ngasikhuluma nje namhlanje. Ndoda awenza ukuthi kuthiwa mina phumela into zakho Ngiyabonga. Awukulidi into ehlezi siyibanga lena. Akakwazi ukuba yilida ku relationship usizwe. Wena. Man, oh. Engathi ngizowadinga ama-bodyguard la ekhaya. Uba ngiwathwani angazi. Bayakulungela xa singashayani yena sizokhuluma. Ngilaleka kangaki nawe? Sizwe ngisebenzisa ama-contraceptives. Namanje uyahleka, uhlekani? Uhlekani sis? Angihleki. Wenzani? Uthi You my Tululu, you my Tululu, you my Tululu, you my Tululu, you my Tululu. Section 5 Act number 105 in the Court of Love uthi uma ecela uthando umuphi uthando ungamshaya ngepana. Alright le umjo around ngigama lami uthina sibonga wadlami bathina thina sim the best Mr Solution umfana ephansi hadinga sandobu isikole semthanyoni ibhena nyawo la ekhaya namuhla sibhalelwe usisi kohla isitori sanamuhla sehlukile ngokuthi sibhale usisi uthena kune out afisa samhlanje nayo so le out le uthima sichaze ukuthi boyfriend yomngani wakhe so isister lady selizithola sekuba nama feelings for boyfriend yomngani wakhe so then masiyibuka nawe uyabona isibhicongo sodwa lesi kodwa ke sizozwa khona isithatha kanjani sihlela kanjani igcina futhi iphetha kanjani ngoba kumele siqale bese iqeda engawo ngithi ngiqala kahle ngiqhubeke kahle ngiqede kahle igama uthina le umtsholo eroundini asibangene. Sanibonani babukeli igama lami ngiyosisanda ngibhalile umjolo eroundini ukuthi there's this guys ongichazayo but angikwazi ngimtshele mina sisoba u2 because mhlawumbe uzoba khona la that thing so ngase ngithi ayazini ngibhala umjolo eroundini ngoba ngijwayele ukubona usiza abantu phela so ngawuthi nami uzongisiza angazi ukuthi sizohamba kanjani ke babukeli bami. Babukeli wamakhaya kusemena uthina Dlamini Kemze ethi bathina simple best Mr Solution lo vale phansi hadinga sandomi kosemthintanyoni sengihleli nawe iqhawe leli ekuthe sicela sililande ubethi macha bathe usizwe sithunya usiso ngapha uthi ngine double T's afisa ukuxoxa naye sisiwami ngani moyena nosizo semlandeli noma sikejele sishaye longo Uyena wena impela lo sizwe yaphila bafu ngiyaphila. njengoba sowuzule bafo igama nguthina ngwadlami isibongo Mr Solution uhlelo lo umjolo eroundini Hayi mina igama ngosizwe mfethu. usizo uyamazi sisi lo ngapha Ya ngiyamazi. mazi kanjani Ngasho ukuthi umngani nomuntu wami. ungani umuntu wakho Yeah. akukho nje okunye unhlanisayo Lokujabula. siswami indoda yomngani wakho hayi ngicela uchaze ukuthi izofunani la. Alright sizwe ngibhalele la umjolo eroundini ngoba ngibona kuyiyona best option ekumele ngiyenze kanti ukubiza ama camera nje siqala lapho ngoba ngazi ukuthi ngesikwazi ukuthi soba u2 lento bese soba u2 yabo so mesiqo nje lana khambeni kwesikhathi ngoba ngikwazi ngikujwayela futhi ukuthi uthandana nofundo ngase ngibona ukuthi I have a feelings for you akuyonto manje yini nje I think iqale nje ngo December this year ukuthi ngizizwe nginama feelings akho yabo nanokuthi okunye kwenza ukuthi ngibe na feelings akho ukuthi ngibona the way ungakhona ukuthi I got guy yabo nje nomoya phansi alright so zikhole izinto engibona usabole awu deserve so like what since kade ngichaza ukuthi inhloko yomuntu kunabantu noma kunamantombazana ahlukene right angafani so ubona ukuthi abole ntombana njengamanje lo ayimfanele yabo so indlela engibone ngayo ngona side yabo
Hayi mfanele wena umfanelayo. Angisho kanjalo nami I'm not perfect but I know ukuthi I will try my best ukuthi ngibe lento ayifunayo than ukuthi athe zama but ubone ukuthi izinto zibawezi. And futhi asikhuluma nanongome yiphi nje intombazane sikhuluma ngumngani wakho la. I know sikhuluma ngomngani wami. Yeah, wafuthi nala ngizengazi ukuthi sikhuluma ngendoda yomngani wami. Buti wami uyamuzwa ngizothi usikhuza wakho mina. Kwaphela uyilokhuzana umngani wentombi yakho ngizothi usikhuza wakho mina. Uyamuzwa uthini usikhuza wakho? Khona ngiyamuzwa kodwa lento ayikhulumayo isigaxa nje sendaba actually umuntu ufuna ukushaya umngani wakhe ngawendlela. Ufuna ubomalume abashana omusha. I mean manikazi. Ufuna ubomalume abashana omusha. Ngathi nothi ngithini. Ngiyaqala nje lokho mina. Ngiyaqala ukuthi weshelwe. Hawu ngiyaqala. First time. Yabo ukuthi umuntu ezele yena ezongitshela ngama feelings akhe. Yabo. Sho into esho ekhahlela. Akanothi ngithini. Umngani wakho uzothini. Masebona sesithandana. What about my feelings akhe? Siwashiya wakhe what about awakho? Mana sho kanjani manje wakhe ngoba uyena umuntu wakhe phela. Ukuthi manje la sikhuluma siba uthiwangani manje ngafika ukufama umuntu esithathu ongekho la. Angikhuluma ngaye. Yabo nje njengoba kukhona yena nje lo ubafo la. Uzolokhuza uzomela yena amele nomuntu wakhe. Amele nomuntu wakhe. Mina ngithe mina ngina feelings wakhe usizo haya umuntu wakhe. Yena uzokhuluma ama feelings yena the way efila ngakhona mangikhuluma into engikhulumayo hayi ngonofundo ongekho la. Angalokuthi ngiyazwakala yini ngoba ngicabanga ukuthi ngikhuluma isizulu. Mina ngiyakuthi uthini? Kona into ishole efika iqonde. Hayi igwegwe ifuna ukubuyela emuva. Mhlawumbe koyiphinda bhetwana. Ngikuthi yena uthi akamkhiphe kanjani umuntu wakhe ekubeni wena uzokhuluma ngokuthi uthanda indoda. Uthanda indoda yomngani wakho bezothi akakhipha umuntu wakhe kusala ama feelings wakho. Mina ke ngisho kanje angisho ukuthi akakhipha umuntu wakhe. Ngithe mina angakhulumi ngomuntu ongekho la. Akhulume ngayo usizwe ukuthi yena ufila kanjani. Alright. Asimkhiphe lo muntu ongekho la. Ufila kanjani? Lele ngifila ngayo. Feel bad. You feel bad? Yeah, akungijabulisi. Yabo. Yiphi phatha ngakujabulisa? Just because lento ngitshela yona nje. Ukuthi unama feelings for me. Qale ni. Last year ngoDisemba. Last year ngoDisemba. Kodwa nama camera manje. Ngiyacela ukuthi ngichaze mengiqala ukuthi bengengikwazi ukuthi sikhulume sobabili lento le. Yes uchazile. Ngiyacela ukuthi nawe njengomjisa support mhlawumbe wabona ama signs ukuthi mhlawumbe hayibo kukhona ukushaya amanga. Ufuna ukutshela ukuthi nje until now wasibone ama signs thizeni. Hayi ama signs njengomuntu onganaki. Yabo. Angaze ngiwabone ama signs. Ngisho ngathi uwabona bafo thina njamajita thina sisiloyal ngesingisi sithembekile asifani nani. Sithembekile thina. So nje nje ubona bese waziba nje manje uthembele kumuntu wakhe. Yebo kuphi ukuthembeka kuswela nini mhlawumbe nithembeke nini? Hayi angazi phela yibo. Before ke uthembeke wena yena lo muntu wakho sibethembakele yena ke. Mina sokhuluma ngamanje. Cha sengiyasho nje ukuthi mina ngizokutshela mento wami. Mina wami uthembekile mina owamthembekile. Uhamba naye every corner. Kodwa futhi asixoxe ngami la, sixoxe ngami la, xoxa ngayo. Kuba bekuthiwa mhlambe bengayazi intombi yakhe mhlambe bengebe nayo feeling nayo. Ngabo. So because I know ukuthi ugaya. Awu hey manake mana. Mo. Ungayazi intombi yasizwe bongozuzwa ngalendlela. Wesizwe semsumqondo ufunde lenkulumo le.
ube ngayazi intombi yakho bengazasiza bengazizwe ngawo le lo muntu lo mina uzokutshena ufuna lo muntu lo muntu lo wena sizwe uzobe inkinga empilweni yakho tshela ke mina actually ufuna ukuzobhidliza usixabanisa indaba akuthande ngoba naka azi umuntu wakho imanga ibhidliza into engakhiwe mawuthi yakhiwe usho ukuthi yakhiwe kanjani hayibo sengisizwe sengisikhuluma ayidingi ukuthi aphuze into engikhulumayo uthi abathandani phela umuthi yakhiwe phela mina ngokutshela phela usho ukuthi abathandani bapretendana angisho ukuthi abathanda ngifama amagama emlomeni mhlawumbe ukhona othandayo ukhona ongathandi we don't know bathandana bayathandana seku-wrong because ukuthi mabethandana lo uthanda omunye lo uthanda omunye kanti cha kunjalo olona uthanda omunye lo omunye yabo kodwa yangisho ukuthini kahle ngibhalele iside la abona ababukela emakhaya hayi niyabakhetha abangani hayi niyabakhetha abangani khona le code enhleni icula lenti na kodwa ngizona icula kuma ex ke leti na ethi ithini uthi umuntu uma ex yami ungathandani naye yini nithini i-girls code yokunuka kana isebenza indlela ethi umuntu usho umuntu umuntu wami awuthandani naye la kumina awuncumelana nana hakana ukuhagana lokho isenza kubona hayi la kumina uzimisa ngisho umngane wakho ngestina uzimisa ngeqobo angisho simshaya ngesithembu yini le istina phela lesini le mhlawumbe benza right na mhlawumbe ke bazi ya manje bafuza ukhulumela lo muntu unenkani umangele yangimanga kakhulu mfethu kakhulu yabo hayi yabona inkinga lesibhicongo lesi ukuthi ngibuka ukuthi i-surprise engeniphathele yona ubenganje bangine-surprise boneni benganitsheli khona surprise and futhi ngiyabona mhlawumbe uzokushadisa nje jabula phela mhlawumbe lento efundisa mhlawumbe uzokushadisa nje unemshado yini hawu na uthi amjama uzothana kuphela nibhekile emshado uzothana kuphela nje akho umshado nobhekile noma unobhekile awukho uzothanda nje kuphela it's me surprise hey umbukele kaya mina bangibiza Mr Solution for mahala ayizo lonto ngiyadiliza angikhathali ukuthi solution yami engifike nayo efice nje umuntu ekenteke nje sizokudilizela iqondise lo ufike eqinile ayizo lonto leyo ngiphethe surprise la yezambeli zami mina into engenzile ngithe mawusibhalela wena sisi wami ngasesha ngathothi uvela unayo umuntu yabo ngizaze ngithule abantu bami engisebenza nawo no aningilandele umuntu kasizwe simphethe lo nomfundo unomfundo simphethe nomfundo le ngizothi mombizo ukuthi unomfundo simphethe ula nathi and singangana nominini manje bese ngizofuna uphinde yabona into isho la ukuthi wena ungcono utheni wena ongcono ukuthi uphile nosizwe yena akamfanele bla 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 ngifuna uphinde uyiphinde ikhona sekhona ke manje ufuna umela amagama akho okay uzamela uready basimfake uready basimfake hayi ungamfaka ngamfaka awumsabi ngeke ngisho okay ake ngithi angisabe lutho awusabe lutho yeah kodwa ngisolisa wena zena lezi qala nje umnandi wena uyazijabulela nje usizwe yakhona nayo uzijabulela ngiyangisolisa ngathi konke sezona kodwa ngekho lapho wabukele bamakhaya ngicane ngisize samukela usisi ezosijoyina la unomfundo babukele bamakhaya kusayimina Mr Solution umjoyi roundini njengoba ngathi bakhona isurprise engibaphathele yona unomfundo ngenze njalo ngamlando ngifuna sibe nobulungiswa kule show le yethu siwakhathalele ama feelings omunye umuntu nempilo omunye umuntu izwa lonto leyo case ningize simamukeleni unomfundo uzami yaphila Ngiyaphila njani? ngiyaphila nami yaza qoqa kahle
Ngiyabonga. Hayi. Izambeli lezi ezingaphi uyazazi? Ngiyasazi. Ngisazi kanjani? Umngane wami umuntu ke engibambisene naye Bambisene naye kanjani mhlawumbe? ukwezothando. Bambisene naye uzothanda. Hayi. Umngane wakho loya. Omkhulu. Suka kude nje impela naye. Ngenze njani? Ngimtshele noma uzomtshela wena mngani wakhe ukuthi sifunani la. Ngingakulindeleki. Kodwa ngoba usukhona. Ngibhalele umjolo eraundini ukuthi ngizo-impressa ama-feelings wami mayelana nesizwe. Ama-feelings. Yes. Ama-feelings asanda kwenzani? Kanjani? Enginawo for sizwe. I'm sorry about that, but Ngimaphela ama-feelings maningi ukuthi nami ngiyamthanda le ndlela yomthanda ngayo. Cha. Nda. Ya uthando luka love. Basho njalo kumina uthando luka love. Uthini ubhuti yena ngazi lesi simo lesi? Kade hleka. Ade hleka. Namanje uyahleka, uhlekani? Uhlekani sis? Angihleki. Wenzani? Uthi lento le iqhamuke ngenye indlela. Ekwenza ukuthi uhleke? Hayi ukuthi ngiyahleka. Yini uyamfuna nawe? Uhlekani pho? Ngathi yakujabulisa pho lento lena? Ayingijabulisi ngisho nakancane. Ayingijabulisi. Angazi ngizosithinda esigaxo esingaka mina. Awazi uzothini? Angazi ngizosithinda ngazi. Awazi ukuthi uzothini ngokuthi umngane wami uthi unemizwa ngawe? Angazi nje. Ngiyambona uyahleka namngani wakho, uyasmile. No, shuthi nawe phela shuthi lapho nawe unayo imizwa yakhe. Awukwazi ukuthi ungabedana uthi awukwazi ukuthi uzothini? Ukube nginayo imizwa yakhe, ngabe ngimshelile. So, Awushuthi capable ukuthi ungakwenza lokho wena. no. Capable. That is what you implying, God. Hayi kodwa ngoba sesilana phela bengazi nawe sizwe yini into obhalela umjolo eraundini. So ngamblame yini obhalela. Uma ufuna ukublame mina. So I'm defend already. And nawe ke nje unganyusa amaphaphu ke. How? Uzenyusa amaphaphu nami How? ngizonyusa. Hayi bosses. Isimple lento le. Sacela ukungenelela la namuthi anganyusa amaphaphu. Phela manje phela yena udefend ongowakhe yena umuntu anganyusa amaphaphu. Ngubani? Ngeke ngakuphazamisa mina emjolweni yakho. Akwazi ungiphazamisa kuba ikitero nani nayenza mina emjolweni yami edodayo. We saint. We saint. Hlika zakhe emthini. Hayi bo. Usokwazi ukhweza ozake wena manje. Yazi indaba nginama-feelings wakhe. Why? Ngibona ukuthi u-good guy, umuntu o-right. Uba right for wena. Akakudeserve. For wena. Akakudeserve. Umkhushi wezisu. Wena ukhushi izisu wena uyakhohlwa lokho ukuthi ukhushi izisu wena. Ungasondeli kakhulu. Yabo mawuthiwa wena ubumthanda ngempela. Ngabe? Ngiyaba ukwazi ukukhipha isisu sakhe ngoba yena desperate for ingane. Ngiyaba wena usikhipha ngisisu sakhe. Isisonto kwenzani? Yes. Isonto kwenzani? Khipha isisu ngakufundiswa wena kanye nami. Wona uqaphela ngasizwe ngoba sikhuluma nje namhlanje. Hayi bo. Kumele ufuna ingane nje kade wayimithi ingane yakhe wayikhipha lo. Wesizwe Akagcinanga lapho ifowenu uyamazi lo embedeni ngazongitshela yena. Ingangithi akakudeserve. Lo. Uyayikhola nto ayisho? Uyayikhola? Qiniso lento ayisho. Ayikho leyo nto leyo. Awu. Ayikho leyo nto leyo. Mina mangibheka mina ngayenza leyo nto leyo kuwena. Sisuka kuphi mina nawe? Ayikho into emfanelayo. Kucacile vele angisi uyakufuna uzosho noma yini? Umngani wakhe angithi ngixoxa yonke into naye. Exactly. Vele angithi vele uzenza ucabange kanjalo ngoba phela vele wena uqomisa umngane exoxa yonke into. Amanga bhalwa ebusweni bakho wena. Amanga. Judge Jude. Sokwazi ukubona wena abantu abaqhama wena usu-Judge Jude wena. Manini sizwe bafu. Mana-ke sizwe bafu. Wento sengiyibuka la sengibaza ngathi manje na usuicide. Akangithembi shuthi usiza, ungithembi mina. Sikumdeleni kodwa ungithembi. Usulalela kakhulu okuyena umuntu umsusu wendaba. Kwahle xambukile kwahle. Uzobhidliza imizi yabantu ngamanga. Sis. Lokhu usihamba odiphetha nosizwe abohlala ngakulobolile. Uhlanganaphi? Hayibo sis. Uhlanganaphi? Mina ngolotshola mina ngeke ngivuke ngithiwe ngiyingathi. Ngizolotshola umuntu wami. Uzomlabala ngoba uyamkholwa vele mina ungikholwa nginamanga. Nginamanga mina. Okay, she yokulobola. What about ingane yami lo wayikhipha? Angikaze ngimithe mina sizwe. Wena ukholwa kanjani unengane ayikhipha wena? Ukholwa yena umuntu wakho. Uyamkholwa. Ukholwa yena ukudlula mina. Sisuka kuphi mina nawe? Winyaphi proof? Ngilaleka kangaki nawe?
Sizwe ngisebenzisa ama contraceptives. Sekwangikhombisa. Awukwazi ungicela. Awukazi usho. Awukwazi ungibuza. Uma uqala namhlanje usho. Awukwazi ungibuza Sizwe. No. Yaba akakuthandi. Wena uyamthanda. Kwazi wena. Umthanda ubala nje. Kwazi wena lokho. Wena uyamthanda wena. Mina ngiyamthanda futhi ngiyamenzela iqiniso. Kodwa Akwazi phela Ima wesizwe ungitshela ukuthi wena ungafike usacrifice i-relationship yethu ukuthi ube nomuntu okwazi ukuthi ajikele umngane wakhe for a second order. Umthemba kanje nomuntu olula kanje nomuntu onje kanje inyoka. Kodwa nawe. Hayi ngizotshela ukodwa mina. Kodwa nawe lokho okwenza manje turn off. Uvuma ukushelwa nje Sizwe nawe national TV. Uyalazi ngentombi yakho. Isithunzi sakho uzoshela i-TV uzongiqambela manje ukuthi ngihushizise mina. Hawu, sengiqamba manga manje. Njengani na ngihusha khona isizwe mina? Sengiqamba. Ngoba izathu ukuthi ngisebenzisa ama contraceptives. Singane yasizwe wena. Ngihamba nawe. Uhamba nami. Musa ukuphika sisi. Amanga ngiyabona ke mina bhala ebusweni shona abantu ababuka bayabona nje ukuthi yabo manje. Iqiniso la lokho. Wena na. Kodwa ngiyazi lo wathi nje ngiyazi azange ngimithele wena ngoba uzomthela amaphepha athi R250 lapha esitolo ngase bayabame ngimthanda ephante njalo ngoba phela abantu zamhlanje afuna imali njengayo lo gold digger intombazana ukuba bese ngifuna imali ngapha kwasi ngibe nawe yonke leminyaka le mina ngangakushiya khona la ngibamba khona mina ngenza into ebhekeqele ngenxa yemali. Okay, unayi proof yalokho? Nginawo kodwa yabo ngikhuluma nginawo proof wakho manje ngiphethe proof phela manje uyabona ukukhuluma into engekho kodwa ngikubona la mina ngixoxa ukungena phakathi kwenu engikubona la wena ngifuna ukugxila kakhulu wena Sisanda sisiwami ngifuna ukugxila kakhulu kuwena awusithandi njengamanye amazwi usukhipha izindaba ezingekho ebesingazilindele zokuthi unomfundo ngapha kunezingane azilahla futhi uzoveza ukuthi umkhathalele usizo uyamthanda kepha uma umthanda ngempela ubungeke umkhiphele izindaba zokuthi unomfundo walahla ingane yakhe uzomtshela phambi ama TV ukuthi walahla ingane yakhe kepha ebeni ukuthi uyamthanda. Mina lazi iqiniso yabo ngoba crazy nomfundo lefundo ekhizana nomfundo yakho ukuthi nomfundo umenzani mhlonipha la mayiphambi kwakhe wasuka ke namflathela ziyakhala uhamba nami everywhere la sihamba khona hamba nomfundo ayikho omunye umuntu dathwa ngiyazi okay awu ngakho yavela indaba yonke indlela namba khona uhamba nawe ngani yebo nisukeni yaphi hayibo ziningi abantu esihamba semantombazane hamba amantombazane iphathe nabafana phakathi lonto la ngani yebo alright okay bese wena futhi uzozenza msulwa phambi kwethu naphambi kwasizo imangizena msuka iphika indawo mhlawumbe angisa understand phela wena ngizocela ukukhumbuza ekuqaleni uthema siqala usizwe ufanele wena ngoba wena uright uziphethe kahle uzenza izinto lo bani unomfundo ke manje ususifeza ukuthi wena njalo nomfundo nihamba ndawonye sihamba ndawonye siyahamba siye la so enjoy khona siphinde sibuye lezo nto leyo kodwa yikhona abanye abahambe bengabuyi utho kuyafona ukuthi kusendlini yami lapha akho umuntu endlini yami sekumele mina ngibheke umuntu ke manje ohamba ubufebe bakhe hayibo manje le nsolo ezivezwe ulokhuzana nomngane wakho siqiniso sesithola ukuvuza akuhlaza uvuza akuhlaza we ngoba ukube ngempela ubeka into eyiqiniso ubezoza nabufakazi namhlanje yini isiphi izasebenza uthangeza namhlanje ufakazi bathi uzokhuluma into kanje Sizwe ke awukuhlaza uhluza ingqondo yakho Sizwe phela wathula Sizwe ukuthula kangaka wena umsebenzi wakho njengomuntu wami ukuthi ungiprotect osezoba nesithembu kodwa njengamanje isithembu sokwenzani nalo ungafa angeke nje mina izenzekele yonke le uhlekani Sizwe mina lo amadoda akhabukela amangaka usabukile usebathi abuka ukuthi hayibo kanti into bazana kobe ngiwashelelo wena unondashaza ubona uyashayela phela wena umiwona indoda hamba ukhuza ududle insizweni uzoshela phambi kwama TV abanga isithunzi awunamndeni hey hayi bandla ngiyayihlaza imizi yobaba wenu wesisana hayi bandla hayi inkosi impela kodwa ke singayiphazamisi into wena Sisanda silethele wona la uthi ufuna ukukhuluma nobhuti awushaya asikho nje ukukhuluma nobhuti ebufuna akhulumeni ufuna uzolalela ufuna ukukhuluma into oyifuna uyikhuluma uzolalela wena sibone iqiniso la bhuti yena yabo kulento le uma ungasafuni lutho nami awusangifuni ngasho ukuthi angisafuni wena noma ngiyabuza ngaphela into ihlangene nami namphakathi nami shuthi uqonda ukuthini
angiqondile ukusho lokho mina kuwena. Uthini ngento ayishoyo ngeke nje ukusho lutho ungalingi nje ungitshene leyo nto. Ndoda awenza ukuthi kuthiwa menaphi umele into zakho Ngiyabonga uzikhulumele. awukulidi into ehlezi siyibanga lena akakwazi ukuba yilida ku relationship usizwe. Yabo. Uhlezi nje yena efuna cha musungibuka kanjalo ngoba nje manje uthule mina ngabe uyangiprotect njengomuntu Abantu evela manje la unomfundo ukhuluma yena ngapha funa uvuma ukudonsa ulokhuzana ubani usisanda. Kodwa ubuthanda nami. Ulalele into ezithiyo usisanda uveze into ezisho ulokhuzana umuntu wakho la. Yabo. So ngicela nje nabafundi ukukhuluma. Umuntu uyangihlaza bazothina abantu uthule into yakhe ibumba umlomo ilalele kumnandi. Awuhlazwe mina ngani wami. Uthule wena ngezinto ayishoyo. Kusho ukuthi uyayikholwa lezi zinto ayishoyo. Ukholwa yena ukudlula mina. Umuntu ongenabufakazi. Kodwa but ungayitsheli ngokodwa but mina la wena umsebenzi wakho njengomuntu wesilisa engithanda naye ukuthi uvikele mina. Hayi ukuthi ukholwa nendaba eyishiwa wosisanda sizwe. Senayi nacelana isandla khonto ayikovela kubo wawa. Evelaphi ngoba phela esho zomhlaza ukuthi sihlale sishade ngeAfrikaans. Shade ngeAfrikaans but and said kumnandi. Kuzanjani pho uzodemanda izingane kumuntu osayintombi yakho uzuzothi kade ngizifuna izingane Kodwa wena. wami kahle kahle yazi ngathi ngakhathi ingqondo yakho ngiyifake kusizwe. We ingakho nje baza bebekufoni Because manje akwazi nokuphendula sis mawuthi kade ngizifuna izingane ngazuthi sengishadile. Kwathi Ya, kushadi kodwa- kwalezo ingane lezo wesize sizozondla ngani ngichazele ngoba phela sisafarisha sisodwa ufuna ingane mina ngiyilethe enhluphekweni Phela ngihamba ngiyofuna umsebenzi. wena ulinda ukuthi kube khona ingane khona uzofuna Ezokuno umsebenzi nophandi. shuthi ingane mezingekho mina kumele ngihlezi nje ngiphike indaba angina ingane mina engizozalela enhluphekweni mina angina ingane nje mina ezokhuliswa ngokuphanta eyami cha lutho mhlawumbe naba uthamba usuku umusebenzi into bangadepend endodeni ngeke basikhulume into manje. Unayo ingane? Obuza unayo ingane siswami? Hayi nayo abanje bangishaba nje usizo. Kwi relationship yakhe edlule iqedwe yini Febe ngingabuza. lo babenzayo kukho kunye yakho into ingamelana nento mambishele Khulumelile saqedile khulumelile. kunjalo ngoba nje kunjalo hawu umuntu ahambe endini ahambe shebe dada abantu ubona umuntu wena ungayimela le nto leyo bhuti wami angikhole Ayiphi le daba engishonile mina? nakho uyashelela amadoda manje qikizi dudu usizwe komo ziningi esipeni ke baba yodi lapha kimi injani Lakha. unjalo uyahleka sizwe yo Hayi ba. Cha kodwa sizophela mfowethu nawe nje mfowethu owejonga mfowethu umele into zakho mfowethu kosukume mina mfowethu khuluma mfowethu. Omanje na abosisi baphunzelana ngamazwi nami ngena phakathi kwezindaba zakho manje mina ngummeli wakho manje yabo lonto leyo. Nakhona ummeli okulahla ungakudefend. Mfowethu okhulume nawe mfowethu uthini indaba yakho? Thini lo daba esibhena ithini indaba yakho le daba lesibhenayo? kusheshe futhi ngoba mina nginasikhatha lento eyenzakala njengamanje anginayo nje sizwe Sheshe. ngiyaqinisa nje Abo manje uhleli kude manje ingubo yaphephuka manje yabona uzobamba ingubo manje mina yaphephuka ingubo. Usokuthinta phela nawe. Alright ke kukhuluma. Sangihlale ekhaya. Lo Wena. Man oh. Engathi ngizowadinga ama-bodyguard la ekhaya. Uba ngiwathwani angazi. Bayakulungile cha singashani yena sizokhuluma. iyodwa into ekudenda lesibhaqo udinga utrapwa wena into eyidingayo Okay, ngalo uyifinisha ke mina lento. Okay finish. Right. Lo akahambe eyofuna umuntu wakhe. Mina ngiqhubana nomuntu wami noma enamabibi enjalo. Namabibi. Noma enamabibi enjalo. Ayekho umuntu ongenawo amaphutha. Hey uyasebenza umuthi yezwa? Awudla Umuthi wani? plastic. Umuthi wani? Akufunza no plastic wena. Wena. Awamdlisa futhi. Uyabona awudla no plastic ibuka awugcinile. Wamdlisa futhi. Isisu. Wena. Awukhona engidlisa. Mina ngangikhona. ngiyabonga babe ngiyabonga sana sami Angazi ngibona mfana sithiza kanje. Uyamfuna kodwa uyathithisa. Awubona ungafuna la uyuzwa khona. Yes kodwa vele. Umluza kanjani? Kusho wena wathi usizwe uyaphanda ngazi ubuthurana kanjani uthurana kanjani uyaphanda. Uyaphanda. Umluza kanjani? Lo ngoba nako uzomthela amapasa so-150. Umluza kanjani pho umuntu ophanda ongenalutho? Kanti uyuza yini ingane zakwethu? mina ngibona ukuthi wena hlele beluqede sana sami wena ungizuzwe ukuthi wahamba uhlalele Apha yazi. Apha. wakwashela washawa ngepani umfana cha siza nihlonile ayibo Manje seswami into nemali ongenalutho. ade umfuna nje ngaphamba ngivale ngoba ngawuzosoma ngathi sofuna ukuhamba. Bengicela ukubuza seswami.
ngicela ngifuna ungizwe lo mbuzo manje uthi since usubona ukuthi umngani wakho ozibiza ukuthi umngani wakho wenza into kanjena manje ubungani benu sibeka kuphi Phela kuyaphela qeda umfana qeda uyena. right ukuthi angangathembeki Ukube umfana bekuyena oshele yena. Ingabe mhlawumbe sasho ukuthi ubudlelwane buqeda umfana. Manje uyena ozoshela. Uyena obuqedile. alright asekho Kwaphela besiphilelana. bhuti wami ngifuna siqale ngala nje soyamuza usumzwile usisi siqala indaba ukuthi uveze ukuthi uzizwa kanjani ngawe usuthini ngaye uthi umuntu wakho yena yaqeda ubomngani wakhe wena ukuzona wena ukusaqhubeka as umngani womuntu wakho noma yithi umuntu obomngani womuntu wakho usaqhubeka ukuzona kwena lutho uqedwa yini ke kuwena kunye wenzeni ushela indoda ngazi ngibone lokho kuyaqala uyazi ukweshelwa kufana necrush yabo ukweshelwa akuyonteni iyandile bani nami ngifisa mina ukweshelwa ngenye imini babuya nini aningeshele ufuna ukweshelwa nami ngenye imini ukweshelwa kandele bani fana umuntu ozothi unecrush kuwena akwandele bani lonto leyo yabo kodwa kulunge ngiyakuzwa sisi wami uyamuzwa kahle bonke bese baphuma kuwena thina lokho kuphawula Ngaba ngaphuma kumina. Bangiphakeli, abangondli, abangigqokisi. Kunalokho yibona abacela kumina ngoba phela yimi umuntu osebenza umsebenzi ongcono. Kodwa so ayina. kodwa uyamthanda lo uyakuphakela lo Uyangiphakela. uyakuphakela lo Akangiphakeli. uyakuphakela Ndlelani mhlawumbe. kwamanje uphakela ama feelings wakhe asehleli ngakuwena Oh ama feelings asevela aphela aqedekile. oh aqedekile shuna uyaphuma kubona Bengikaze ngingene vela seqaleni so ngiyaphuma. Hakade nabanga nje for a long time sebuqele sothi awukazi ungene futhi Ngize mengithi nje ngiphumile kubona. iphumile hayi Ngiyancenga abantu noma ngicenga umuntu okangenze lutho angakodwa angenze lutho. hayi wawele emakhaya isipicongo isikhihli inkiyanke yazi ukubone ilokhuzana uphuthu esitambeni irayisi ophuthweni kuhlangene nje konke umngani ngapha uzothanda indoda kamngani indoda ngapha engabe iyakuphika lokho iya enjoy yazihlekela kumnandi njeyana ngiyabona usisi ngapha udinga ihug enzima kakhulu kodwa zobe ngemnike hayi la okay kodwa ngekho lapho ngane zakwethu asibonga ukuthi nisibukelelile umjolo roundini bekushubile kunjena kuyisiphithiphithi sakhona lana kule episode le into engiyifundile nawe mhlawumbe lapha ekhaya uzokufunda ukuthi ubungani abusho ukuthi iyona nto engathembana ngawo yona kakhulu yabo ngoba umngane akwazi ukujikela umngane uyafana ne-family member umndeni okwazi ukubulala into yakho uzama nomngane njalo nakho uzama ukuqeda uthando labantu oluhle kangaka ngoba ezibiza ukuthi umngane uthi unama feelings umjida lo so nje bangani lekani uyenza lento thanda amadoda abanye abantu sikhona singenalutho hayi kodwa kulungileke bafowethu igama nguthina isibongo ngwadlamini nginithanda ngothando lwami nodali peace and love Mina nje okokuqala ngiphoxekile sisana nje ngiphoxe kakhulu because bekumuntu esiqhamuka naye nje kude besizana ezintweni eziningi nje ngiphoxekile kakhulu into ayenzile futhi ngibone ngathi ululaze ngisho isithunzi sakhe walulaza ngisho isithunzi ke sasizwe ngoba nje ukushelwa intombazane kumina nje cha angifundisanga nje mina ukuthi kuyenziwe into enjalo so nje ngiphoxekile kodwa mina kona konke osekwenzekile ngiyaqhubeka nosizwe angeke nje ngize ngimiyeke usizwe mina ngenxa yamantombazane angazazi usafunani ngiyamthanda futhi nje ngihlezi ngineqiniso kuyena nkazi nje mina ngizenze zonke lezi zinto lezi nawe uyakwazi lokho
nje soqhubeka nje siphile nje bade senze akukho kunye. So nami hayi angizizwa kahle ngalento le yenziwe usisanda, hayi bengayilindele ngempela. So nami ngiyaqhubeka nomfundo, siqhubeke siye phambili yabo, sibambisane. And ke nami ngiyamthanda ngendlela ebengimthanda ngayo futhi. Sonke sinamaphutha siyawenza, so amaphutha alungiswa, sithiwa step by step, gcineni kuyoze kulunge. You're my Tululu, you're my Tululu.